Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Sesijwayele manje ukubona into enjengale. Ila sithatha khona izibalo ezisisiza ukuthi sisebenze kangconywana. Uzokunika ithuba lokuthi usibuke lesibalo sosithatha sesifake endaweni yethu la sijwayele ukuthi sisebenze khona base siyasenza sobabili. Ngiyathemba ukuthi ususithathile isibalo nasi sinaso. Kubalekile-ke nje ngaso sonke isikhathi ukuthi uzijwayeze ukuthi usibone isibalo ukuthi sisima kanjani ungaphinde usibhale. Nami ngizophinde ngisibhale. Njengoba ngifunda la nje bangibhala sino x minus 4y is equal to minus 18 izansi minus x plus 3y is equal to 11. Nasi isibalo sethu. Busibuka lesibalo hayi ngeke. Sesihambe kakhulu ekwenzeni izibalo enjengalezi. Ngiyathemba ukuthi uthi nje usibuka nje 1 kanye nje kube lula. Uyabona nje ukuthi nje into ungayihlanganisa le sino x o positive no negative, sino y aba positive naba negative. Singahlanganisa kususane kube mnandi kube njaya. Uma sithanda singathatha lokho kungezansi. Yabona lokho engikusekelayo. Njengoba ngikubhalela umugqo yayo lephezulu, sikuthathe sikufake ngenhla. Sisebenze ngathi isibalo esiwumugqa owodwa omkhulu. Athi ngikukhombise. Kuzofana ukuthi eceleni kwa11 sekukhona u18 sekukhona u11 lapha ku-x sekukhona umunyu x ka y sekukhona umunyu y. Okuzosipha ba o-x bayasusana. U-minus 4y no plus 3y kusipha ba lokho. U-minus y nje bangibhalele buthani ngoba ubhala u-minus kodwa sibhala u-y ngoba sisebenza ngo-1 go-y. Minus 18 no11 uzokupha ba umuhle kabi ngoba uyakwazi ukushesha ubale awudinga ukugijimela amakhikilithi akho. Minus 7 kuhleke sesinento enjengokuthi minus y is equal to minus 7. Basithanda singathatha sithi divided by minus 1 ukuze u-y uzimele njengoba senza basusana u-minus nanke u-y wethu usu positive 7. Kuhleke sesiyawazi u-y ukuthi wethu umele u7. Sesingathatha-ke impendulo njengoba ngikusekelela la sithatha impendulo yethu sesiyoxhuma la sibona khona o-y ukuze sibone ukuthi nangempela lokho esisebenza ngayo kuyangenelana kule balo esizinikiwe zombili. Asifake isibalo sethu sithi minus noma isiphi ungathatha noma isiphi asithathe lesithini x minus 4y sesiyazi ukuthi ubani kabhala u-y futhi sesiyazi ukuthi ubani 7 mana is equal to minus 18. Asibona ukuthi kusophiwa ba 4 times 7. I hope uyakwazi ukushesha unginike lokho. Minus 28 is equal to minus 18. Singathi singafaka okungafani sithi plus 28 ezansi ukuze kube khona abasusanayo. Nangu x wethu seyimele u28 no18 o negative sipha ba u10. Nakuke njengoba ngisekela u-x wethu usu10. X wethu is equal to 10. Sesinempendulo ya x sinempendulo ya y. Kodwa ke buthanda ungaphinde futhi ubhale isibalo sakho uthathe noma isiphi ukuze ube nesiqiniseko ukuthi ngempela isibalo sakho tick. Ube nesiqiniseko ukuthi isibalo sakho siqondile na. Asithathe futhi noma asithathe lesisihlaza kotshani ngoba sisebenzisanga. Sesino minus 10. Uyazi ukuthi u10 wethu x plus 3 times 7 21 siyazi tick. Akunjalo? Hayi ngeke siyasebenza. Ngiyathemba ukuthi kubelula kakhulu ukuthi isibalo sethu sisenze kanjani. Asibuyele la sizibhekisisa ukuthi nangempela sihambe phambili x wethu sithe u10 y wethu besithe u7. Asibheke halala ithina labaya hayi sihamba phambili.